Ngifisa ukuthatha leli thuba ukuba ngifisele zonke izakhamuzi zomkhandlu wethu Abaqulusi amaholide ePhasika agcwele iy'busiso futhi aphephile. Ngiyaqonda ukuthi kulesi sikhathi kunabantu abaningi abazobe behamba begcwele imigwaqo bebheke ey'nkonzweni. Ngifisa ukuba bashayele ngokukhulu ukucophelela, simethembe uNkulunkulu ukuba uzosiphephisa, ikakhulukazi njengoba kunesimo semvula esilokhu sigadla siphindelela. Ngiyacela ukuba sonke thina sizobe sishayela sishayele ngokukhulu ukucophelela ukuze sigcine siphephile. Nginifisela-ke amaholide amahle agcwele iy'busiso nothando nenjabulo. Siyabonga.